lakho. uSamson uma hlangana namaFilisti bewaqeda eze engawashaya wona eze shayisho amasiko ngoba thina inqwala yethu siyafanela kodwa emasimini sizonda kangakholwa kodwa ukudla kwabo uma ngafuna amafoni ethu manje ama-inbox ukudla kwabo kodwa uSamsoni wayengasho ukuthi abayedeni kuphela bethi angibande ukudla kwenu. Sinakho ukudla kwethu thina, sinawo umthandazo ukudla kwethu, sifunane ezondweni ukudla kwabangakhona, sifunane endabeni, sifunane emkhiphithweni ukudla. uSamson ngaphandle komisa itende, ngaphandle koshaya izilimi. Washaya izilimi usuyi-mighty man of God. Wayengenazo ngisho izilimi. Kodwa wayengakwazi ukutheza ubungane namaFilisti. Haleluya. Ingakho u-mighty man bukaSamson kwaphela mayishada umFilisti. Okuchaza ukuthi uwazi wayindoda enamandla ngoba engaswana namaFilisti. Yingakho mhla ehlanganisa nomFilisti yilakho nokwaquna khona inwele kwakhishwa amehlo yaphela into yobumen of great men of God. Abantu basheshile ukuyibiza ngamadoda kaNkulunkulu nama-women of God anamandla. Wenzani ekutheni? Umthuko umuntu nawe uyamthuka yini? Wenzani ohlala namaFilisti? Umhlangane nesono sakho uphimisa phansi, umhlangane nesitha sakho wenzani? Uma isitha sakho sihlulekile uyacelebrate, ushaya izandla uthi uba uyalayeka. Wenza njani ohlangana nesitha sakho? Wenza njani? Uma wengane vele uhlangane nobaba wengane, wenza njani ohlangana nesitha sakho? Wathi uyindoda enamandla ngoba ingayibheki izinto. How these days? Wathenga ngeSuthu phesheya noma eGoli. Mighty man of God. Ubaba umbona into abayigqokayo. I-mighty man of God. Uphephetha kanye. Ayikalwanga lento ngokuphephetha ngoba nemoya yobumnyama iyabanikeza amandla okuphephetha. To be a man of God, and then if ngazange be mighty man of God, I know what ngizobhalisa inhleki yami kodwa ngifisa mamhlangane nezitha ngekho bantu. Sizasazi ukuthi bakhona abantu kodwa basesahlangana noma ubani nosisi ubani nomuntu ubani akayipheli isitha. Imosi yabayikhahlana amaFilisti ngoba iphambi kwethu. Hayi bamwethu, hayi ey'khahlana izitha sesisey'lendoda ezingayithela uthi uma usuzwa iy'ndaba zayo uthi hayi nina mama ubani bake wafuna bafuna. Let's we speak this thing masesathandaza. Iproblem ishaya ibandla into fake. Lento fake. Umuntu uPhilip 1:6 lesifundayo ngithembe lokho ukuthi oqala umsebenzi kini uzowufeza. Umusa ufake umusa sentence. Noma uzofakaza musho ukuthi mina ngingcwele ngcwele. Ushaya bayisilisiwe. Noma engakamqedi kodwa khona into. Amen. Awuvile musho lo noma mina ungekho. Awufakazeli uphenda igama. Fakaza ungqo.
Bathinta ababili abathathu ukuthi lokuqala umsebenzi uzofeza. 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 Walifunda ukuthi noma ikhona safundile. Usingaphuma isihlelo soJesus. Ekathandaza phela. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu uJesu. Shothi uJesu. Angikho ngolimi lasehlamba sizosho. Uma Jesu efika empilweni yomuntu akafike le-10 ama-10. Uthi nabo umsebenzi abo usebenza lo. Kodwa ufika efaka ama-avalo. Uthi awukosi umbiza nini ethi ngaqala umsebenzi kuwe. Haleluya. Mina ngaqala umsebenzi kuwe. Umsuqeda ukusentenzwa mase kunikeza zasayini 10. Singakwazi ukuba sisebenzisane co-workers. Singakwazi man akaqali futhi ukubiza umuntu emsebenzise esanakusindiswa kunawo. Akale ndawo ukuthi usindiswe nini. Haleluya. Uthemba ukuthi umvumele kangakanani ukuthi umsebenze. Haleluya. Amen. Ngoba mangisebenza abantu lo fanele khipha isipilo mina wangisebenza kanje. Now esayimhlozi ukufaka Jesu kwamasidayela amathuba okusebenza. God is all about ukuthi waqala umsebenzi kithi. Visa ngayina usesothandaza buka yonke into eyimesi kuyo. Mase ngikutshela njengoba kuyiphasika kuleka lento lefika izoqala umsebenzi kuwe. Yafela uzoqala umsebenzi. And izofeza. And ishanto can I close for a Please not. Ayemvale ngokuthi mama into eyenzeka yini izosebenza noJesu mayizofetha uPaul uqala umsebenzi. Yingoba kuGenesis 1 no chapter 2 wadala nje uNkulunkulu wathi kuhle. Leli gama lithi kuhle akuzincedile. Chapter 3 kaGenesis ngoba ungena isono. Isono mawungena ugeneja into ezohlakaza lo umsebenzi. Yingakho chapter 6 kuGenesis verse 6 uthi ungeyisono. Uthi bengidalile lo muntu. Uma wayesho uJesu uzosibuyisela kuGenesis. Uthi before isono singabamesabi. Ake ngibuyisele leyo. Ake ngimtshele nomuntu osafuna ukudla isono noma asifihlela thina stand up but wenze mess. Isono sisimnandi but simess. Sihlakaza umsebenzi. Abaliwe more specific. Because kugwela amaphasikeni kokuthi amaphasikeni lezo. Ayibazozidla khona ephasikeni. Abeze bekhulu. Iphasika uJesu wayefa. Wayisolungisilesi. Eyenziwe isono. Ake ngikhuluma because these days the message yoshizwa nasakhulu. Kanti into yethu ayiphelele kusekhona isono. Isono wasifika bazalwane singakabi bikho. Genesis 1 verse 26 asenze umuntu obomfanele sowethu. Esifuza besifana nawe. Simfuzile. Uma ubuka phansi asinako umsebenzi wakho. Ufana nami. UJosefa ufa uzobuyisa ufuzo. Sizothatha. Uzobuyisa ufuzo. Yabona uma uncede zenzo behamba abapostoli. Ukuze abangakhona bethoba laba ababe njengoKristu. Sengathi amaKristu. I think izwi lathi okay. Uma sebona uKristu ngoba bakhona. Futhi yenzekile into ebengifele. Ngoba bengifele ukuzobuyisela
ufuzo. Animamele izempilo. One, into yokuqala uJesu mayefika, ufikele ukususa isono, maselungisa imesi eyenziwe isono. Yiyo imesi yokuqala yenziwe uSathane. Wenza imesi yokuthi ufuza sinalo. Kuyizikhathi kumzalo zombona bese bethi baba uyakhona. Akufanele kube njalo. Fanele sibingelelana ethilini. Sixoxa ngigxobile, ngizuliwe. Ngize ngibuza uyakhona yini? Ufuzo. Lufile ufuzo kulezi insuku. Ukusebenza nomuntu iminyaka ungazi uyakhona uthuke emhlaba. Umuso ethi ngikhathele kuye enkonzweni. Uyakhonza wena. Ususebenza unyaka wonke. Ake ngikhulume naye eSouth Africa. Inkosi mina ngabona into yakho. Ngoba chaza ukuthi isono sisabusa ngoba sabula nomsebenzi. Uthi uFilippi 1:6 ngithemba ukuthi oqala umsebenzi omuhle uzofeza. Sho Jesu uzolungisa lo yamsebenzi. Amen. Ake ngene kokwesibili. Eyinto eyalinyazwa uSathane. Come on church. Eyokuthi before isono into yokuphila bengasentshenzela. Bevuka nje. Sekuyadliwa ithele. Shama kushukela ngezwe abe nabo. Ngoba isono asifaka, isono senza ngapha singafani lokhu number 2 sisenze sahlupheka. Akukubuli mase ngesono bakhisho entsimini. Amen. Asifuna ngemisebenzi yabantu. Yokufuna abantu abasenziso ngayoniya. Amen. Kunabantu abaphila impilo ngenxa yezona abadlula kuze abaphosa leyo mpilo. Ngekutshela ususindisiwe ungafuni ufuzo phela. Ngeke zoqeda umsebenzi. Yini uqeda umsebenzi? Ukuthi hayi nje ngifane naye. Mase ngiyisela naloyo yabuze ngabe ngabe le yamoto yedroiso, le yamshado. Yonke abaza mitangele zabuni into set. Jonga fasabuya. Mayefa. Awusitabonoko. Othatha umsebenzi uzofesa. Ufasa uziphensidiso. Ngilahlizono. Ngifane noKristu. Betha abantu awusemuhlubane. Uqedile. This is just the God. Phela lo. Fana bahamba ngihamba ngayo. Asebenza khona. Mina Jesu ngayengithule. Ngingaqeda umsebenzi. Ngizobulala yonke into enziwa isono. Isono sasusa ufuzo. Isono sadla insimi. Isono sasusa ufuzo. Isono sadla insimi. Asidelela ukuhlupheka. Kodwa ngenxa yesono. Asenendawo nesono. Siyabona uJesu ufile. Ukufa wakhe uyabula ufuzo. Nentim iyabuya ufuzo intim ngeke ufuhluphe ngeke ufune nalutho abantu tela kuwe tela kuwe oshaka maye sanshilo hayi ngenxa yamanzi hayi ngenxa yamafutha kodwa mayefa wabuyisa umsebenzi owahliwe isono. Ufuzo yabo. Sini yabo. Ay, baby. 2017. Fuzo yabo. Ngizosebenza. Kule imali zama promotion. Insini yabo. Oshaka maya. Ufuzo. Ubaleka lokubili. Why ubaleka lokubili ba? Ufuzo. Singena ngalezulwini. Kodwa insimbi siphila ngayo singafika ezulwini. Nika. Ufuzo songena ngalo. Kodwa insimbi. Insimbi. Ukuthi ngoba ngakafi. uJesu akakabuyi. Ngilokhu ngipholisha ufuzo. Ngizosebenza. Mhla ngifa. Ngizohamba ekade ngizezulu. Mhla ngifa ngongeza izingelo zobani nababazayo. Kodwa mhla efa nawuzabuyisa insini. Nawuzathola izinto akade angayifuni. Ngingena ngizothenga into encane. Ithi sasimena lokho yaqualify. Kanti ngizothenga lokho. Kwenza njani maye?
Sakala umamonde. Kunamabhanoyi. Okazwa amabhano webandla. Shakamaya. Sikhathani imoto ezinhle. Zimamathaveni. Sazobe imoto ezinhle. Hayi zabavakashile. Kodwa zabafelwe. Bathi ufuzo lubuyile. Kodwa lentini yami. Awuzithembelakho. Oqala umsebenzi. Uma uklini office nebosi yakho. Uklini uhlale ehlalweni. Uthi one day. Kunethile ezobe iklinela le tafula. Ukuthi namhlanje sengale. Kodwa mayefa. Ufuso. Insi. Ufuso. Don't make a mistake njengebadla namhlanje. Mase kuyinsimba focus ensimini bekhohle ufuso. Ungafali futhi lasa. Ufanele uThixo kodwa insimba unayo. Lokuthi imvuthuluka. Asibone ukucela. Ngiyacela namhlanje kodwa usubulala nomoya. Yokuthi thali ngiyacela nje lokugcina. Ngisazobona into la kubo bezocela. Mina ngenza abathele lesitheni ngizobanikeza isakala ukuthi sithathane lesisaka. Oh, shaya ya ya ya. Insimbi yami ibuyile. Ngifuna manje ungalokho utshela makhele ngakho. Awumtshela sengathi kodwa ubuyishaya wena uthi hey yonke imisebenzi kimi. Uzofeza. Say like you mean it. Yeah, yaqala umsebenzi omuhle kimi. Uzawufeza. Oqala umsebenzi omuhle kimi. Usanale ngomuhle sethu zabami namhlanje. Kodwa yaqala umsebenzi omuhle kimi. Uzazongisusa la. Engibeke la. Ngithi la ngisukela. Engibeke. Sithembelakho. Oqala umsebenzi. Incwadi yezenzo lithi abapostoli babehlangana ndawonye. Kungekho government. Kwaba yibo badayisa indawo zabo. Babela abankosi. Iyezila ngakhona le intandabo. Yosisela ukudla. Asikulanda ama government. Kodwa sikulanda umzalwane baba. Wasitshela njalo ngolehlala size kuyena. Adinge umlungu, adinge government. Uma sinalo Jesu. Lapha yana bandlelo lokuqala. Umuntu bengena enhlweni, ephume. Enento. Engena ngagqokile kuma egqokile. Kungekho government. Ingozi uma nathi sokungekho government. Siyasidinga usimakade. Lokho government efika thina nginabantu ngathi bangilekelele. Ngizothiwa nifake ingane ezikoleni. Hayi ngoba sifaka ezama amakhelwane esizaziyo, sifaka singazazi. That time is coming, let me declare. Angikhulumi lento ufaka ingane ngoba sifuna ukuyiphakamisa. Kodwa sifuna singayikhula. Sisingayeka kanjani insindiso. Kwathi ngifuna ukuthi wangezwa ukuthi uzalwa lonzeli iqathu. Isono sabulala ufuzo. Salimaza insini. Sakhisha ngaphandle kwensini. Uma lithi baba Adamu oqala wona. Kodwa Adamu wesibili. uJesu. Yeah. We are going back insini. We are going back insini. Oqala umsebenzi. Uzofeza. Oqala umsebenzi. Unjani?
And njengoba ukhula awudingi unalento yokuthi hey ngiyathokoza bayisebenzisa konke kodwa ababonze benza ukuthi hey abamfitini uyidimona uthokoza leyo ikholelea ngokukhula nihamba leyo khala lo lithi Nkosi ngiyabonza abangibambile kodwa Nkosi kahle ukusebenza nini sengathela ukukhoza nginjena alikhali ngoba senibanje abazalwane likhala ngoba limazi ukuthi uyasebenzana awusuwanga nanjena kodwa Nkosi umsebenza nini ibona Nkosi ukhala hayi ngoba ubona ungumfundisi kodwa ngiyakwazi wena ngokuqala umsebenzi ofesa kanti ingane zamakhono zithokozela ukuthi ayangibanjiwe ukuthi ngibuye ngihlabe kwami ngibuye ngenza ukungcola ngibuye ngilande ngey'nyangeni ngumzalwane kumama okholwayo ngibuye ngilande iy'washi but ikhono elikhulile lithi lendisolonda libekhala lithi kodwa iJesu usomsebenzile lapha kanti lana ufika nini wena ubali into ungayiqedi usomsebenzile kodwa njalo uma ngikhuluma kuphuma inhlambo limi kanti Inkosi ungiqeda nini God, oh, Nkosi Jesu. Haya! Oh, shaka! Sisebenza Jesu! Gospel is all about ukusetshenzwa. Lesifana mesho manje boshikama. Awula hazuni kuse. Washajwa phamweni. Alusebenza omuhle empilweni zethu. Nabalibona ifamily yethu basazalibona. Sise workshop siyasetshenzwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, shake it. Oh, shake it. Sisabenza. Susona kingi. Stop!